yenziwa uyena ngoba uyena osesenta yalabafana. Ngathi mina ayikho into enjalo. Lento lena yabaculi kungami kungawo ngathi sonke. Engilwisa ngingenacala. Njengamanje imandate ekhishiwe kufanele mina ngibonakala ngaphili namuntu. Ngibe umuntu nje omi lapha. Umuntu oke wabonakala nami noma esithombeni kuyathukwa lo muntu. Ngizokutshela abantu abathukiwe. Utshathu uthukiwe wabizwa ngoKheroti ngoba wabonakala nami. Oshwi nomuntu ekhala. Lo mfana ubathukile ebabiza amakhehla alahlile ngoba bacula nami ingoma bebonakala nami. Uqhosha ngokwenza kwakhe wathukwa ngenhlamba ngoba ephila nami. Umcineka wathukwa ngoba ayibonakala ephila nami. Mana inqwaba abantu abathukwayo. Bona bodwa labo. Ubaba uThokozani langa umuntu obengiphilela owabhinqwa. Umtshengiseni engangicula naye waseqaliwe lo mfana semjoja esetha naba kaGubuthi ababekhona ngoba umlando walensizwa uthi akafuni ukubona umuntu enomgodi. Akafuni ukubona umuntu enomgodi. Le yansizwa leyana angimazi umfana onjeyana bafowethu ningixolele ngane zakwethu. Angimazi umfana kanje. Kwakuze kusho ngisho laba hamba nabo besazwana nami bethi unomona. Na ukutshela iqiniso mina ayangufihlele. Uyaziwa. UMasondo lo hamba naye. UMasondo uyaxhumana nabafana laba abahamba kuyena. Abatshela athi fihlani engazi lo ukuthi ngiyaxhumana nani ngoba niyamazi ukuthi unjani. Unomona lo mfana lo nabafowethu. Akafuni ukubona umuntu enami. Wakwazi waposta kade ngishuthe noSicebi wazothi bafana noKhetha ukuthi nishutha nobani. Wazi wakhanda imandate ethi uma uphila nomgodi uyaphupha ngoba inhloso yakho ukuthi engabonakala nami. Engabona ngiyabazi mina abantu ababaleka ngisho bengibona bethi baphila naye. Abathi uyayazi le ndoda lena ukuthi njani. Ungizwe wathukwa esaphila nami wathukwa ungizwe uyenzelela. Lo ngizwe akasenzeleli namhlanje. Kodwa esaphila nami wayethukwa. Kuthiwa mina ngincelebane yakhe. Ungizwe uyenzelela kwasha kwacema kanjani kwavutha amalahle. Ngisho umjikijele iqhalaha lilale ngokuthula nomtshengiseni naye ngitshalala ngokuthula. Iqhalaha lo mfana wayeselizonda. Walizonda lo mfana ehambe ebuza kubantu ukuthi ngingayibiza ngenkosi. Kahle kahle inhloso yami ukuhlabekisa umjikijele. Wakusho lokho uyakwazi ukukhuluma kubani. Wakusho. Lo mcineka osumgqokisa mina oseyibhanje bekumngani wakho omkhulu. Umngani wakho wena umcineka utshene mina. Ngizokutshela wena into eqhathe nomcineka ukuthi yini. Into enixabanisile nomcineka. Angikhulumi indaba zamuntu mina. Ngiyayithulela mina ngisho ngihlukunyezwe. Kodwa ubeuza ngisho uphesheya. La uphesheya khona ubeuza still usanakane neindaba zala. Yabo. Kuthiwa nakho kwakho ubhizi usanakane neindaba zalapha. Lo mcineka lo omzondayo namhlanje. Lo gay omzondayo namhlanje. Wena kade bexabene laba bantu. Lo mfana wabaqhatha. Wahamba waya kumcineka eyothi umcineka uthi uge angeze emcimbini wakho. Aye kuge ayothi ke uthi umcineka ngaye emcimbini wakho. Mase behlangana kwamnyanyisa ingakhe bathuka. Uzetha akanandaba nabaculi bonke ngoba yena inhloso yakhe amaboss abo kumcineka noge. Kade kungabangani bakhe. WhatsApp nomcineka efike ngisho ama-ofisini empucuzeko. Ngabafica bekhona mina ngibiziwe umcineke ezohlanganisa. Ngabafica sebekhona ama-ofisini empucuzeko. Umngani wakhe confirma kuye ukuthi ayibize ngenkosi Maskand waconfirma kumcineka. Yabo. Athi ngitshela uKhuzani understandise uKhuzani ukuthi uma ngiyibiza ngenkosi Maskand ngizobe ngingalwi naye. Ngizobe ngilwa nomjikijela. Umcineka uyaphila namhlanje. Uyaphila uyakwazi lokho. Wafika umcineka ezongunderstandisa wathi lo mfana uthi usayifuna ukuyibiza ngenkosi kodwa uthulwa nomjikijela. Uyabo.
uthakalwe nawe ulwa nomjekejelo yabo izinto zakhe engayikhulumi ngoba angidaliwe ngomuntu onjalo kodwa ngifuna abantu bamazi namhlanje ukuthi kahle kahle umuntu onjalo